Yebo. Abanye bayibamba ngokuphuthuma okunobhejeni. Ungilandelelani lela suku? Pho kubalulekile. Ye wena ngizwani nomuntu ongenza isilima. Ngihle kubani wena vele uthumile uthi Beba ngiyasho ngithi angazi ngiyenza angazi ngikhuluma ngani. Yazi uzokhuluma iqiniso namhlanje. Uzokhuluma iqiniso yezwa. Yezwa. Oyokomunye wena. Yowani. Asuka lo. Ungenapho wena lana ndoda. Uzothi ngingenapho. Ungenapho wena. Uzothi ngingenapho wena. Awuboni ukuthi intombazane lo ibamba kanje uyahlanya. Enhle kuni udwadla vawe. Uyahlanya. Udwadla vawe. Awuboni ukuthi intombazane lo ibamba kanje. Indoda. Yowani. Uzongisiza, uzongisiza, uzongisiza njengamanje, uzongisiza njengamanje. Uzoxolisa kule ntombazane njengamanje. Ngithi njengamanje. Ngiyaxolisa wena Sathane. Yazini nini ngizongijwayela amasimba niyezwana. Wena futhi angikwesabi mina ndoda yezwana. Yezwana. Ende futhi wena.